Lezike izindaba ze-1KZN TV oyifundela uSamukeli Soka Nqulunga ngiyakubingelela mbukeli. Yamukela ke ihamba phambili usuku namhlanje. Kululeko abantu ngokudoba okusemthethweni iSadesmo ibungaze ukunqoba eMnambithi kanti bayanda bashalazela imishanguzo ye-HIV. Isikhulu kumnyango wezamahlathi nokudoba uLungela Mxhegwa uthi ke ezokudoba zibaluleke kakhulu kuleli uthi ke kumele nabadobayo baqonde bakula kumele badobe khona ngoba ke kuphinde kulisane nendlalo usho kanjena ekhuluma eThekwini KwaZulu-Natal. Umnyango wezamahlathi nokudoba kuleli usingathi umbungazo wezokudoba weminyaka engama-50 ngaphansi kohlelo lwe-EAF Nantsing. Abantu abaningi bakuleli basiphilisa ngokudoba ukulwisana nendlala. It's very much important because it is more supporting South Africa on the sustainability of the fisheries. It's supporting South Africa on the socio-economic issues. Now I'm trying to delve into EAF, ecosystem approach to fisheries, taking into consideration the poverty alleviation. And the food security is the main part that is most important about it. So it takes into account of all of those things. You don't just go and fish, but you also must know the environment. You must also the impacts that you do when you fish, and you must know how to take care of those so that we sustain our fisheries. Lolu hlelo lusekwa namazwe amaningi ase-Afrika kanjalo nawaphesheya. Amanxusa ahlukene azokuthi kuluncoma kakhulu lolu hlelo. So this year really marks a very important moment in this program's history because it's been running for 50 years. So it's one of the, if not the longest standing fisheries projects in the world. And the program has collaborated with more than 30 partner countries on the African continent, in Asia and in Latin America. So it has been contributing for many years in improving the sustainable management of the ocean and fisheries. So it's a very critical, very important research going on through the use of this vessel. As you're aware, the serious threats to biodiversity, life in the ocean. Many countries, especially in Africa, they lack credible information, data that they can use for decision making effective policies, and impactful design of impactful projects and programs. So the activities of this vessel accords opportunities to countries to have access to credible, very solid, reliable data that they can use as a guidance in taking decisions, policy making, and in conservation of natural resources, especially fisheries, to learn about the best lessons and practices across the globe, what has worked well, what hasn't worked, why, a lot of information to share across the globe through the very useful and qualitative data and information that is generated through this program. So as FAO, we facilitate the partnership and we make sure that the stakeholders, senior government officials and policymakers, they have access to this data. They make use of it, they put it into use, and we sensitize and create awareness among the key stakeholders to really make use of the information generated by this research. So we coordinate the activities across the country. We have a special dedicated office in our headquarters who is monitoring, facilitating, and ensuring that everything goes smoothly. Okunye ukuphawulekile ukuthi abantu kumele baqonde okanye baqonde indawo abadoba kuyo nokubaluleka kohlobo lwezinhlanzi abazidobayo. Izindaba ze-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eThekwini. Unobhala we-IFP Youth Brigade uMduduzi Mnyezo unikele ngezikomo ezimbili kubafunda bangaphansi kweqembu iSadesmo ekolishi uMnambithi TVET College. Lokhu kuza emva kokuba leli qembu linqobe ukhetho lwakamuva lokukhetha kwesigungu esizophatha siphinde ke sibhekelele izifuno zabafundi kuwo lo mcimbi obubanjelwe eScourt eTown Pool. Kukhulunywe ngezindaba ezizolekelela ngazo ukuze ke zonke izinto zihambe ngendlela efanele.
Unobhala ophinda abe ngumsakazi wezindaba kwi-IFP Youth Brigade, uMduduzi Miyeza, uthi ukunqoba kweSADESMO kulekelela ukube leli qembu libe sebalazweni. Sesizocelebrate namhlanje ukuthi izingane zisebenzile zakwazi ukuthi nathi sisenze siyiqhenye ngoba besilekelela lezi zingane ukuthi zibeke iSADESMO ebalazweni noma ziubeke kahle endaweni yasemtshezi. Zakwenza ke lokho ngoba besilekelela kakhulu. Namhlanje ke sesizocelebrate kodwa ngaphezulu kokucelebrate mhlamba ngisho ukuthi ngangithembisile ukuthi uma seswinile ngizoyithengela inkomo embili sihlabe kudliwe kuzojatshulwa sengakhona ukuthi sekuyiSADESMO kuphela kodwa nawo wonke nje umuntu ukuthi ezobungaza kanye nathi kodwa akuphelelike la ngoba iqiniso ukuthi akumele ukuthi sithi sesiya celebrate nje kuphela inselelo noma ababhekene nayo yokuthi bakwazi ukuyolekelela ke manje izingane ezinye lapha eMalo kuze emaTVET. Kanti uphinde waveza ukuba isakhona inselelo kulabafundi yokuba kulungiswe izinkinga ezibhekene nabafundi. La eNingizimu Afrika when it's come to uNSFAS ziyasradlisha thina size sathatha into ethi asilekeleleni izingane ngokuthi siyixhase ngemali engango 4,000 rand ukuze ihambe siyoregister ngoba siyaqonda ukuthi uNSFAS awuthi ufika ube ukulekelela futhi kunama challenges akhona kulokho ku-NSFAS. Ngakho ke babanenselelo yokuthi bakwazi ukulekelela zonke lezo ngane ukuze izokwazi ukuthi igcina zisizakalile even nabasafisa ukuze mhlawumbe uthothi basenza grade 11 benza grade 12 lezi ingane lezi njengoba iwinile namhlanje seyizoba yizwi zokuthi bekwazi ukuvulela nama students amanye asafisa ukuthi ezofunda la eTVET. Uphinde waveza ukuba njenge-IFP Youth Brigade bazokwelekelela nabo ukuqinisekisa ukuba bonke abafundi bayasizakala. Siyabalekelela kakhulu mhlamba angisho nje ukuthi mina ngumsakazi wendaba eqenjini le-IFP kwi-Youth Brigade national ngiphinde ngibe umeya. Siyaqonda ukuthi i-youth yakithi ithi uma isifuna ukwenza ama-inserve ngithena ke ngizobiza umhlangano kubona bonke laba abadinga ukuthi benza ama-inserve sikwazi ukuthi sibalekelele ngoba akufuzile ekugcineni ama students athi sekumele ukuthi enza ama-inserve bese engabi nayo indawo noma iplatform yokuthi bakwazi ukuthola ukuthi benza ama-inserve. Kanti omunye wabafundi uthi kuningi abafisa ukukulungisa ukuze abafundi bethole izimfuno zabo. Intuthuko engcono lapha esikoleni since sazi ukuthi izingane kakhulukazi emqashweni kunezinto eziningi abashoda ngazo since uNSFAS ungangenile besithembisile ukuthi sophusha kanye nabo sisibalekelele since sazi ukuthi njani uhlala emqashweni bese sisabenzela ama food parcel bese siwahambisile esikoleni sishoda ngefurniture. Since sibuke lokho siyiSADESMO sahamba sawobathengela ituro sithenge ituro eziyi50 sibathengela eSADESMO sikhuluma nje ezilapha esikoleni. Kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseScott. Izibalo zakamuva ke esikhishwe umnyango wezempilo kuleli ziveza ukuthi ke bangu 1.1 million abantu okuvela ukuthi ke abayithathi imishanguzo yokuthithibalisa igciwane le-HIV yize sekuqinisekisiwe ukuthi ke banalo iningi labo ngabesilisa okuthiwa ke abanye babayiqala bese beyilaxaza phakathi abanye kuthiwa bakaze bayidle inhlobo bagcina nje ngokuhlola. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Mtswaledi uveze ukuthi ke sekuyisikhathi sokuthi ke bebahlasela ezindaweni lapho kugcwala khona abesilisa okungiwindawo zokucima ukoma amashisa nyama nezinye. Ababukeli ke baphawulile ngalesiphakamiso. Ukwazi status sakho nje mfethu kuyinto eright leyo ngoba lokho kokusiza nasempilweni yakho impilo yakho igcine iyinto eqhubekela phambili ukwazi ukuthi namaphupho akho afeze ungazigcina ulahlelwa impilo isidingo singekho ngoba uhulumeni njoba nje esinika amaphilisi imshwanguzo wenzela khona phela ukuthi impilo zethu sikwazi ukuthi sisafe lokhu bafethu mina ngubona ku right ngoba vele moswa status sakho ukuthi manje wena suyobukwa wabantu noma mhlambe kubukiswa ngawe emphakathini lokho nje kuyinto vele isikhona ngoba uma sibuka nje ne percentage yabantu aba positive is a high percentage ngoba 100% singasho ukuthi 90% nje manje wena umuntu uyasaba ukulanda imshwanguzo lokho kufanele ukuthi uyilimaza wena bafowethu mina lokhu i-department ezenakho ngiyakuphakamisela ngithi bafowethu into right ngoba kosiza thina kuze ukusiza yona i-department omunye ke mfowethu ngasho ukuthi ku wrong kodwa nje ngokwami ngibona ku right mfethu ukuthi impilo zethu sisave ngayo lendlela kuyi idea engekho right lokho ukuthi
uDepartment of Health uhamba ulandela abantu ngisho koma-tavern ey'ndaweni nje la bayajabulisa khona ngoba uma ukuthi i-status sami ngisifihlile mina ngifuna ukuthi saziwe sekukaningi-ke ukuthi abantu abaningi bazi nge-status sami ngisho kuthiwa ngisifihlile ngifuna ukuthi kwaziwe-ke amaphilisi ami ngiwadlela esayidini so engikushoyo nje ukuthi akukho right. Uyasaba kwekliniki sikhona imoto zamahhala la noma kuphi noma Richards Bay wayithola ipakile ungatheka igazi imahhala. Ngacela bafethu senza kanjalo umuntu nomuntu sikhona izifo simphethe angasazi ukhona mhlawumbe inhliziyo mhlawumbe aphesekile kabi simphethwe ngekhanda ungazi usekhanda lisukaphi ingcono bafethu siyaphisa sekliniki. I disagree nalowo mbono loyo ngoba manje kusuke kugcwele abantu abaningi laphana sekufika abantu baka-health sebefika bezobheka uThemba bazomtshela ngemishanguzo yakhe thola ukuthi uThemba mhlambe uhappy uyijabulele useyaphoxeka manje into right nje uDepartment of Health angayenza ukuthi athola ama-personal details wakhe bamfonele bembuza ukuthi bengahlangana nini isikhathi esiright mase-ke thola i-way forward ukuthi bengaqhubeka kanjani imishanguzo yabo. Kumbono omuhle lokho lowenza uhulumeni. Kumbono omuhle kakhulu ngiyawuncoma. Ngoba khona laba abachekayo bese yabaleka bese hamba ifafaza igciwane kuyona yonke indawo le. Hamba ifafaza igciwane. Sebedakiyo sebephuzile lapha kulabo abahlala emathaveni. Uright kakhulu umbono kahulumeni. Uze bezoyeka ukuphuza utshwala bephuza utshwala ehlulwe izinkinga zakhe umuntu zokudaka ukuthi hayi mina ngitest positive so sengihambe ngiyetshwaleni bophuzisa izingane ezincane belala nezingane ezincane bethelele ngegciwane. Umbono omuhle kakhulu lo kahulumeni ngiyawusupport. Asithi shelele etolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele mbukelo ubukeleke indaba ze1KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kululeko abantu ngokudoba okusemthethweni iSADESMO ibungaze ukunqoba eMnambithi kanti bayanda abashalazela imishanguzo yeHIV. Ibandla iEvangelical Church lasePort Danford ngaphandle kwelokishi lasesikhaleni lamukeliseke izikhiye zendlu eliyakhile emndenini wakaXulu lomndeni ke ubohlala ngaphansi kwesimo esingesihle. Injabulo beyibhale ebusweni emndenini wakwaXulu ngenkathi unikelelwa ngendlu eyakhiwe ibandla iEvangelical Church lasePort Danford ngaphandle kwelokishi lasesikhaleni. Lo mndeni uzwakalisa ukujabula nokubonga ngokwenzelwe ileli ibandla kwazise bebehlala kwindle namagumbi amathathu bengama-23. Sibonga kakhulu seumndeni wakwaXulu konke abasenzele khona namhlanje kube impumelelo ukuthi thina siyajabula kakhulu isimo esikusona njengamanje besingekho sihle ngesizathu sokuthi indlu ibinabantu abawu-23 phakathi ibe ingu-4 room okusho ukuthi isimo besingahambi kahle bekungavumelani nezempilo esikhathini samanje. Umfundisi waleli bandla uZwelabo Mathonsi uthi babone kufanele balule isandla kulomndeni ngenxa yokubona isimo obuhlala ngaphansi kwaso. Bandla levangeli ke likhethe abantu abathize ukuthi bebe namehlo ukubheka idingo zomphakathi kule ndawo. Ngingomunye ke wabo nami. Sasibona isidingo la ekhaya njengoba sike sachaza enkulumeni yethu ukuthi la ekhaya kuhlala abantu abawu-23 kulo 4 room. Sabona kufanele ukuthi sibelekelele. Sabakhela ke silolu phiko olubizwa ngokuthi i-organization yase Evangelical Church. So sine NPO manje esinayo esisebenza ngaphansi kwayo. Sabona ke kufanele ukukuhle sibaxazululela inkinga. Induna kule ndawo ikushaya ihlombe okwenziwe ileli bandla yanxusa namanye amabandla enze okufanayo kwabadinga usizo. Umbono wavela nebandla mkhulu kakhulu ngoba usikhombisa ukuthi namanye amabandla kumele kuba ngabe mhlambe nesolokhozi lokubona abantu abanezidingo
ngoba ilokho uNkulunkulu asimisele khona ukuthi asikwenze. Wenze umsebenzi omkhulu kakhulu engathi mangabe ubaba uMathonsi efika omnye webandla le-evangelically sizobona lendlu indlu enjenganalena ehlala abantu abawu-23 incane kakhulu lendlu. Ngaphambi kokuba kudluliselwe isikhiye zendlu kulomndeni kuqale kwasingathwa inkonzo egcekeni lakwaXulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo ePort Danford. Ilungu lebhodi leNgonyama Trust inkosi Sibonelo Mkhize elisole ngokubangisa isilo indlulamitha amakhosi lihlalele kuvaleni lokwesabela impilo yalo. Inkosi Mkhize igagulwe ngegama njengomunye wabantu abadonsisana nesilo ngesikhathi kunembize bibizwe indlulamithi esigodleni eMashobeni oPhongolo enyakatho neLamthaniya. Kwimbizo yesile besesigodlweni eMashobeni oPhongolo enyakatho neLendlovukazi uMthaniya ngeledlule, ilungu lebhodi uDkt uThandiwe Dlamini uhlubudlu bekhasini wadalula igama lenkosi uMkhize emsola ngokubangisa imbube kwesokuba uhlalo webhodi. Okwenza ukuthi uDkt uDlamini enze lezi zinsolo ukuthi uMkhize uyena usayinela imali yeNgonyama Trust ebhange. uMkhize ophethe isizwe samambo eHlathinkulu uthe lokho okushiwo uDkt uDlamini kungenza ukuthi kube khona abamcabangela okubi. uMkhize wenze isicelo kulabo ngase kwenzeka ukuthi bamcabangela ukumenzakalisa, wathi unxusa lokho bangakwenzi phambi komndeni wakhe. uMkhize uthe ukumenza asabele impilo yakhe ukuthi vele kwaZulu Natal zandile izigameko zokusocongwa kwamakhosi. Ubalula amakhosi amabili aqhamuka esifundeni uThukela asanda kusocongwa phambi kwemndeni yabo, inkosi uZwelakhe Ndaba nenkosi uSiphamandla Khumalo. uMkhize uthe uyasihlonipha isilo wathi bazana kusukela kudala. uMkhize uthi into eyenza ukuthi kube uyo sayinela imali yeNgonyama Trust ingoba isilo asitholakali kalula, wathi futhi akusiyena yedwa oyisayinayo. Lokhu ke kushiwo nayiphini likahlalo webhodi Ngonyama Trust uAdvocate Linda Zama nesikhulu esiphezulu kweNgonyama Trust uAdvocate Vela Mngwengwe. Inkosi uMkhize isho okucishe kufane nokusanda kushiwo umntwana umbonisi kaBhekuzulu emva kokuba isilo sigagule igama lakhe sathi uyisitha sesikhwama esigada umhlaba kaZulu, iNgonyama Trust. Imbube ke ithe ibhodi leNgonyama Trust lasho ukuthi alisebenzeli yona emva kokuhlangana nomntwana umbonisi. Umntwana umbonisi usanda ukuthi imshaqile inkulumo yembube waveza nokuthi ibeka impilo yakhe engcupheni. Uthe imbube imqatha ngamabomu noZulu waphika ukuthi unesandla ezinkingeni ezikhungethe iNgonyama Trust. Umntwana umbonisi ongumne wabo wesilo uGudweni Zwelithile kaBhekuzulu uphonsela inselelo ukuqokwa kwesilo uMisuzulu. Uyingxenye abantwana basendlunkulu abafake icala eliphonsela inselelo ukuqokwa kwesilo. Leli cala lisenkantolo yamacala adlulisiwe njengoba umongameli uCyril Ramaphosa aphonsela inselelo esinqumo senkantolo enkulu ePitoli eyachitha isinqumo sakhe sokuvuma ukuqokwa kwesilo. Umntwana umbonisi wafaka icala enkantolo enkulu eMgungundlovu efuna isivimbelo esizokunqanda isilo ukuba sengamele ukusebenza kweNgonyama Trust kuze kube kuphothulwa icala lokuqokwa kwaso. Nokho isicelo sachithwa. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngingusiyabongwa kaDuma eRichards Bay. Asiphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele umbukelo usabukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi kobe kuyihlokwana obekuyizona behamba phambili namhlanje. Kululeko abantu ngokudoba okusemthethweni iSadesmo ibungaze ukunqoba eMnambithi kanti bayanda bashalazela imishanguzo ye-HIV. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi lu-18.49 maqhathiswa nedola laseMelika, libo 23.29 maqhathiswa nopondo, libo 19.23 maqhathiswa ne-euro, igolide lona belu $2,859.68 ounce, uwolo ngahluzi wona u$74.04 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
Umqeqeshi weqembu lesizwe iBafana Bafana Hugo Broos uthi ke likhulu ushintsho selubonakala kumaqembu ke ebhola likanobhutshuzwayo kuleli odabeni lokunikezela abadlali abasebasha ithuba lokuba bazibonakalise nokusho ukuthi ke liqhakazile ikusasa lebhola kuleli. uBroos uthi ke ngesikhathi efika kulelizwe eminyakeni emithathu edlule amaqembu amakhulu kuleli abenabadlali abaneminyaka esukela kuma-26 kuya phezulu athi bekuyinto ebemkhathaza kakhulu. Uqhuba ngokuthi ke kumanje kuyamthokozisa ukubona abafana abancane abasukela kuminyaka engama-20 kuya kuma-23 banda kumaqembu ebhola kuleli. And what changed a lot, and excuse me that I tell you that it's maybe because of me, but what changed a lot is that younger players are given playtime, also in big teams here in South Africa. And when I came here 3 years and a half ago, and I saw the team of Sundowns and I saw the team of Pirates, there were players of 28, 29, 30, 31. And when you talked about the young players, they said, yes, that's a young player. How old is he? 26. This is not a young player. Now we're talking about players of 20, 21, 22, 23. Those are young players. And those one you have to give chances to play. And that happens now in all the teams. Huh? Luke Polokwane, our police, but you are also, what's the name, Mutadi, the right back? Yeah, he's also 22 or something. Yeah, this is the future. But okay, they need to have quality. That is when they don't have quality, you can't take them. And you don't have to bring them immediately. So okay, they are there, they don't play, the second time they play. And this is something what we are doing now with Mafokeng also in the national team, little by little, and the qualities he has. But again, I see all the things around him and Barcelona and Rangers, and I'm a little bit afraid. And I just hope that the people around him make the choice of the best sportive solution and not the best financial solution. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekezi yaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane ngesikhathi esilandelayo. Msale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.